Hayi bo Trevor mfethu ngiyaxolisa kusimi mfethu. Hayi bo ndoda uxoliselani? Hayi bo ndoda ngiyaxolisa ukuthi ngithe ngingakushaya wahamba la emzansi. Bengingazanga ngaleyo ndaba. Since manje songikhumbuzile, ngicela i-rematch njengokuthi ungishayile. Hayi mina mfethu angikho ready for i-rematch hayi. Angitsheli lokho baba, woza silwe. Malume uyangibiza. Hayi bo ndoda, ubani? Futhi ukhuluma ngamuphi umalume? Oh, uzokusenza mina isilimo. Kodwa ngiyakubona ukuthi uyangisaba. Cha akusabi. Uthi awusabi bani Zux? Uthi awusabi bani? Uthi awusabi bani? Cha kodwa Trevor mfethu awusona isipoki ngizokusaba kanjani? Hayi yo. Cishe walimala son. Ngifuna uzojoyina i-team yami. Brayam. Ngokubukela i-A-team nawe sosifotshela i-team yakho T-team. Yasineka.